izwi laNkulunkulu esilifunde kuseni isihloko salo sithi uJesu ukhuluma ngokuhlupheka kwakhe nokwabamlandelayo. Hallelujah, glory to God. uJesu ukubeka obala, hallelujah, akafihleli umuntu ukuthi abalandela mina bazohlupheka. Hallelujah, glory to God. Abangilandelayo bazohlupheka. Glory to God. Hallelujah. Akafihli lutho ukuze omlandelayo amlandele azi ukuthi ulandela bani. Glory to God. Usho kahle ukuthi ukhuluma ngokuhlupheka kwakhe nanokwabamlandelayo. Akasho ukuthi no ngilandeleni zonke izinto zi right. Kodwa uyasho ukuthi mina ngisamele ukuyofa eJerusalem. Samalele ngihlushwa abafarisi nabapriest abakhulu nababhala abakhulu. Ahlushwa abantu abahlonishwayo emhlabeni. Glory to God. Uthi ngimele ukuyodlula lapho kodwa ngosuku lwesithathu ngizovuka. Glory to God. Uqinisekisa abamlandelayo ukuthi noma ningahlushwa, glory to Jesus, kodwa ekugcineni nizovuswa. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Othanda ukuyisindisela ukuphila kwakhe ngendlela yakhe kuyomlahlekela. Glory to God. Othanda ukusindisa ukuphila kwakhe ngendlela yakhe kuyomlahlekela. Glory to God. Hallelujah. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Nawe uJesu ukhuluma enye into manje singayiqondi. Uthi othanda ukuphila kwakhe uyokulahlekelwa yikho. Kodwa olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami uye uzokufumana. Glory to God. Ake ngichaze ukuphila ukuthi yini ukuphila. Ake ngichaze ngokwami ukuphila. Ukuphila kwami kwakuthi ngiphile ngendlela engiyithandayo. Glory to Jesus. Kwakuphila kwami lokho. Kuthi nangizwe ukuthi nje fanele ngiyithokozisa lapha engiyithokozisa khona ngosuku lokukhonza uNkulunkulu. Bengwenza lokho ngoba kwakuphila kwami lokho. Glory to God. Hallelujah. Nangibona ukuthi khona abafuna ukungibulala. Hallelujah. Bekufanele ngibe nendlela engizozivikela ngayo. Kwakuphila kwami lokho. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nangibona ukuthi khona into engifuna ukuyenza engiyithandayo bengiyenza ngingamesaba uNkulunkulu. Kwakuphila kwami lokho. Glory to God. Hallelujah. Ngangenzani? Ngangifuna ukujabulisa ukuphila kwami. Kodwa indlela engijabulisa ngayo ukuphila kwami yayikulimaza ukuphila kwami. Yayikulahlekisa ukuphila kwami. Ngoba nendlela engangijabulisa ngayo yayingangikhuluphalisi, yayingangiphilisi. Kodwa yayingenza ngihlale ngondile emoyeni ngoba ukuthokoza kwakungafinyelele empilweni yami. Hallelujah. Kusho ukuthini? Kusho ukuphila kwami kulahlekile. Kulahlekiswa yini indlela mina engizama ukukusindisa ngayo. Zonke lezi indlela engihamba ngithi ngizama ukujabulisa umoya wami. Zonke lezi zinto engizenza ngithi ngizama ukujabulisa impilo yami ukuthi nama abantu bangibona ukuthi hayi cha uphila kamnandi. Glory to God. Kanti ngaphakathi emoyeni ngondile, ngihluphekile, ngilambile, ngisikhaka, kodwa ngaphandle ngiyazama ukuthi babone abantu ukuthi nginakho konke. Hallelujah. Yabona indlela engiphila ngayo ukuthi yakulahlekisa ukuphila kwami. Kuyalahleka nje. Kuyalahleka. Kwakuzogcina kufika kuphi? Kufike lapho engenza esikhathini sokuthi bonke abantu engenza kuba izinto ezirong ngithi ngijabulisa impilo yami bagcina bengibulala. Hallelujah. Bese ngiyahamba ngiyophaphama esihogweni. Sengiphaphama esihogweni ngani? Ngoba kade ngizama ukuphilisa ukade ngizama ukuphephisa ukuphila kwami. Sekwenze njalo ukuphila kwami sekulahlekile ngoba kade ngizama ukuphephisa mina. Hallelujah. Othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Glory to God. Mina kungilahlekela ukuphila kwami abade ngihambe ngizama ukuthi ngikusindise. Kusindisa ukuphila kwami ukuthi abantu nabengibona bangibone ngiright. Abantu nabengibona bangibone ngashoti ngalutho. Ngiyasama by all means ukuthi abantu bangibone ngiright, ngizama ukusindisa ukuphila kwami. Hallelujah. Glory to God. Kodwa manje ngizolahlekelwa yikho. Ngeke ngufumane.
ngeke ngifumane ngoba yonke lento engiyenzayo iyanginciphisa emoyeni nangilala umqamelo kusekuseni umanzi inyembezi kade ngikhala ubusuku bonke angiyitholanga into ade ngithi ngiyayenza angitholanga ukusindisa umphefumulo wami ngendlela ade ngithi ngenza ngayo kodwa abadela ukuphila kwabo ngenxa kaKristu bona bayakufumana. Glory to Jesus. Abadela ukuphila kwabo ngenxa ukufuna uKristu ngenxa kaKristu bona bayakufumana ngoba bavele baye kuye baye kuye indaweni ekuthiwa ziyathokozisa baye endlini kaJehova. Glory to God. Nabefika endlini kaJehova bathola ukuphiliswa bese beyakufumana ukuphila kwabo. Glory to God. Hallelujah. Sizamile ukusindisa ukuphila kwethu ngendlela yokukulahlekisa. Hallelujah. Glory to God. Lithizwe kaNkulunkulu ozama ukusindisa ukuphila kwakhe uyolahlekelwa yikho. Abantu bayazama la emhlabeni ukusindisa ukuphila kwabo. Wonke umuntu uvuka ekseni uya lapha yakhona eyozama ukusindisa ukuphila kwakhe. Yonke impilo ayiphilayo uphilela ukuthi uzama ukusindisa ukuphila kwakhe. Kodwa lithizwe kaNkulunkulu wonke umuntu ozama ukusindisa ukuphila kwakhe ngendlela yakhe uyolahlekelwa yikho. Glory to Jesus. Kodwa olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa kaKristu ozothi nje cha mina ngenxa kaJesu ngikudela konke ebengizama ukusindisa ngakho ukuphila kwami ngithatha uJesu lo yokufumana ukuphila kwakhe egameni kaJesu uyokufumana ukuphila kwakhe ngoba ukuphila kwethu yikho lokho esithi sizama ukukusave. Indlela esiphila ngayo yona ndlela esiqhela ngayo kuNkulunkulu sithi sizama ukusindisa ukuphila kwethu. Ngiyazama nje nami ngiyazama nami ukuthi ngiphile njengabanye abantu. Hallelujah. Glory to God. Laba abanye abantu ozama ukuphila njengabo balahlekelele noNkulunkulu bazama ukusindisa ukuphila kwabo kuzobalahlekela nawe usuzuyabajoyina bezama ukusindisa ukuphila kwabo kuzobalahlekela kodwa balahlekelwa ukuphila kwabo ngenxa kaKristu bona bayokufumana. Glory to Jesus. Bese lithi lapha kuverse 26 ngokuba kuya kumsizani umuntu uma ezuza izwe lonke onakalelwe ukuphila kwakhe na. Hallelujah. Glory to God. Usukwenzileke konke wabenza ubutsotsi bakho wakuthola konke ade ukufuna kuyokusizana ukuthi ukuthole konke kodwa ukuphila kwakho kona kuye njalo ke kufa ngaphakathi kwakho kuye njalo nje kuya kuphela phela ukuphila kumuntu akusikho ukuthi ahambe nje lokho ehlenyuka kanje kuthiwa cha uyaphila cha uyahamba yena kodwa ngaphakathi ufile. Glory to Jesus. Abafileka bangena embusweni wezulu ukuthi kade behamba begijima bekhahlela ibhola bedlala yonke into abayidlelayo kodwa nabefile nje bafile nje. Hallelujah. Glory to Jesus. Kuyomsizana umuntu ukuthi azuze izwe lonke ebese lahlekelwa ukuphila kwakhe. Abanye ukuze kuchithwe ikhathi impela kubuka ama TV kubuka abantu asebezuza izwe lonke kodwa balahlekelwa ukuphila kwakhe. Khona ama-soapie nje abantu angabaphuthi awuyobuka ukuthi adlala ubuka abantu abalahlekelwa ukuphila kwabo bazuza izwe lonke. Hallelujah. Glory to God. Lesikhathi babuka laba abantu abalahlekelwa ukuphila kwakhe kwabo baze bazuza izwe lonke naye kuyamngena lento uye ngokuyayithanda lento abantu abalahlekelwa ukuphila kwabo base bezuza izwe lonke. Lithi sikaNkulunkulu namhlanje ekseni uyomsizana umuntu ukuzuza izwe lonke bese lahlekelwa ukuphila kwakhe na. Glory to God. Ngoba balahlekelwa ukuphila kwabo ngenxa kaKristu yiba bayokuzuza ukuphila kwabo. Hallelujah. Glory to God. Siyambona uPaul egameni kaJesu ukuphila kwakhe engakahlangane noJesu kwakukhamba ezinge lamakholwa abafikayo befuna ukuphila befuna ukunikela ukuphila kwabo uNkulunkulu abathatha bahambise beboshiwe bayoboshwa ngenxa ukuthi babethatha ukuphila kwabo bethi cha sekungamane kusilahlekela ukuphila kwethu ngenxa kaNkulunkulu wayelwa nabo labo ngenxa ukuthi ukuphila kwakhe kwakucindezela ibandla likaNkulunkulu.
glory to God. Kanti njoba ukuphila kwakhe kucindezela ibandla laNkulunkulu kwakukulahlekelwa ukuphila yena. Kwakumlahlekela yena ukuphila lesikhathi etulahlekisela laba abafuna ukuphila abalahlelwa ukuphila kwabo ngenxa yokuthi bakuletha kuNkulunkulu. Kwakuphila kuye ukucindezela ibandla laNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Ingabe wena ukuphila kuwe kuyini kulesi sikhathi esiphila kuso? Awukuyibuze ngaphakathi uthi mina ukuphila kwami ngabe kuyikho lokho okufuna uNkulunkulu? Ngabe mina indlela engiphila ngayo iyamthokozisa uNkulunkulu? Ngoba nangithatha ukuphila kwami ngithi ngiyakuphephisa ngendlela engiphephisa ngayo, ilesikhathi lithi izwi uNkulunkulu kuzongilahlekela. Kodwa nakungilahlekela ukuphila kwami ngenxa kaKristu Jesu ngiyokuzuza egameni kaJesu. Hallelujah, glory to God. Simthola uSawula ulahlekelwa ukuphila kwakhe, glory to God, ngenxa yokuthi ucindezela ibandla laNkulunkulu. Uyehlwenyuka impela, uhamba unamagunya onke, unezincwadi ezimgunyaza ukuthi ayenze yonke lento ukuthi kucindezela ibandla laNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa ekugcineni siyabonga ukuthi walahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa kaKristu. Hallelujah, glory to God. Uthena isehlangana noJesu, wamkhombisa uJesu ukuthi ubani. Wasiyambuza ukuthi ubani wena Nkosi? Ngoba mina bengingakwazi ukuthi ubani. Ukuphila kwami bengukusindisa mina ngendlela yami. Hallelujah. Phela yena njoba yelokho ehlasela ibandla laNkulunkulu wayethi usindisa ukuphila kwakhe ngenxa yokuthi kwakufanele kuprotect umthetho yalelizwe. Wayekusindisa kanjalo ukuthi abantu baphambana nalomthetho walelizwe, ababulala, abathathe behambe beboshiwe kuze bangaqhubeki nokwenza lento kaNkulunkulu. Kanti akaboni ukulahleka kwempilo yakhe lokho. Kodwa uthena isehlangana nenkosi yamakhosi, yasimbuzo, wasiyabuza yena wathi ubani wena Nkosi? Ukwazi ukungivimba mina ngisathi ngisindisa ukuphila kwami kanje. Wasi nguJesu omzingelayo. Glory to God. Yabona ukuthi na ulahlekelwa na uthi uzama ukusindisa ukuphila kwakho usuku uzingela uNkulunkulu uqobo lwakhe. Lempilo oyiphilayo angayithanda uNkulunkulu uzingela uqobo lwakhe. Ngoba njengoba uphila lempilo enjena abantwana bakaNkulunkulu abathi baphila impilo yokusindisa impilo yabo ngokulahlekelwa yiyo by serving the living God, wena umelana nabo. Ucabanga ukuthi umelana nabantu, ubelana noNkulunkulu uqobo lwakhe. Hallelujah, glory to God. Abanye ke baba nebhadi abalitholi ithuba lokuthi bazi bagcine bevinjwa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Abanye baba nebhadi, hallelujah, ukuthi alifiki leli thuba lokuthi bagcine behlangana noJesu uqobo lwakhe bavimbe yena himself. Baze bafe bayolahla esirhogweni, balahlekele ukuphila kwabo by trying to save their lives in the name of Jesus. Ngakho ke namhlanje ekseni izwi laNkulunkulu lithi kungcono ukulahlekela ukuphila kwakho ngenxa kaKristu kunokuthi uzame wena ngendlela yakho ukukusindisa ngoba kuzokulahlekela. Hallelujah, glory to God. Bese liyabuza izwi kaNkulunkulu uthi ngokuba indodana yomuntu iyakuza ngenkazimulo yayo kanye nezingilosi zayo, khona ke iyakuvuza yilowo nalowo ngesenzo sakhe. Hallelujah, glory to God. Yabona imizamo yakho uyozuza ngayo. Yabona lokho kwenzayo uzohola ngakho. Lokho kwenzayo uzohola ngakho. Ngeke sikutshele thina diyekela ukwenza ukuthi nokuthi ngoba sazi ukuthi wenzani. Ngeke sithi hayi khawula manje ukwenza u1 no2 ngoba thina sazi ukuthi wenzani. Kodwa ukhona owazi ukuthi wenzani. Namhlanje ekseni uthi ozama ukusindisa impilo yakhe uyolahlekelwa yiyo. Ngoba nawe lokho kwenzayo awukwenzi ngenhloso ukuthi ngifuna ukuyibulala mina, cha, ukwenza ukuthi nami ngizama ukusindisa impilo yami. Bangibona abantu ngingcono kunabanye, bangibona abantu ngumuntu nami njengabanye. No, ngeke bakubona abantu umuntu njengabanye nawenza kanjani ngoba uzama ukusindisa impilo yakho ngendlela engayifunwa uNkulunkulu. Uzama ukuyithokozisa ngendlela engafunwa uNkulunkulu. Kodwa ikhona indlela efunwa uNkulunkulu ukuthi lahlekelwe ukuphila kwakho, lahlekelwa iprocedure ohamba ngayo ukuze
uzuze amandla kaNkulunkulu. Ayikulahlekela iprocedure yakho yokuphila ubusufuna iprocedure kaNkulunkulu khona uzozuza ukuphila kwakhe ekugcineni. Hallelujah, glory to God. Ayikulahlekela indlela yokuphila kwakho yokusindisa ukuphila kwakho kodwa uyifumane ekaNkulunkulu. EkaNkulunkulu na uyifumana ke kuyeke bengazathi ulahlekelwa ukuphila bese liyavuma izwi kaNkulunkulu ukuthi olahlekelwa ke ukuphila kwakhe ngenxa kaJesu yena uyakufumana ukuphila kwakhe. Ngoba yabona nangasaye endaweni ade ngiya kuzo kusho ukuthi ukuphila kwami kungilahlekela. Isikhathi ade ngisebenzisa ngendaweni ade zingqilaza angisayi kusesengilahlekele. Kodwa manje senginaso senginesikhathi sokuthi ngikhonze uNkulunkulu. Hallelujah. Lesikhathi ngiyokhonza uNkulunkulu kwenzekani? Ngiyaphepha ingozini zonke bezingangehlela. Lesikhathi ngiyokhonza uNkulunkulu ngiyaphepha intweni zonke ebezogcina ngizenza ngenxa ukuthi mina ngihlanganyela endaweni errong. Uyabona ukuphila kwami sengikuphephisile. Kuthena kungilahlekela ukuphila kwami by serving it by my way. Ngase ngufumana by serving the living God. Hallelujah. Kuthena kungilahlekela ngalendlela ukuthi abangani manathi sebethi bangibuza ukuthi hayi ba usezi yini ngapha ebesijwayele ukuhlangana khona. Kodwa hayi sekungilahlekele lokho. Ngase kwangilahlekela lokhu ukuphila kwami kokuya kuleya ndawo. Ngase ngifumana okuya kuJesu. Hallelujah, glory to God. Kungilahlekela kanjani? Kungilahlela ukuthi ngoba angizange ukuthi nakungilahlekela lokho ngase ngivusa okunye futhi okungayi kuNkulunkulu. Kodwa ngithena ngilahlekelwa yilokhu ngavusa ukuthi ngiyofuna uNkulunkulu. Lithi lapho ke lisho khona izwi kaNkulunkulu ukuthi olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami uyokufumana. Kodwa olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yokuthi bezama ukuyisindisela yena khona uyolahlekelwa yikho. Ngoba nangifike ngilahlekelwa ukuphila kwami endaweni vele wrong angisaye ezulwini. Angisaye ezulwini sengiyesihogweni. Phela ukuphila kwami akungilahlekelanga ngifuna uJesu. Kodwa nabezofika abantu bengishaya ngila enkonzweni bangidubule ngesibhamu ngila enkonzweni. Nakhona futhi akusho ukuthi nange ngangena la endlini ngingene nenhliziyo yami ingcolile. Ngingene nenhliziyo yami igcwele amagqubu. Ngingene nenhliziyo yami igcwele inzondo. Ngigcwele nenhliziyo yami igcwele konke engifuna ukubuyisela ngakho. Noma bengakhama bengibulalele khona la epulpit ngishumela. Ngeke ngikubone ukuphila okuphakade ngiyolahla esihogweni. Ngoba bengekho mina ekuphileni kaNkulunkulu. Bengiphakathi endlini ngiphakathi kwabazalwane. Ngipretenda like ngumzalwane. Kanti inhliziyo yami ingcolile. Inhliziyo yami izindlo kubi ngesikhathi sonke. Inhliziyo yami ifisela abanye abantu izinto ezimbi. Inhliziyo yami ayisukile ezintweni ezindala engangizenza ngizenzisa uSathane. Ngisahamba nazo noma sengishumayela. Ngisahamba nazo noma sengifakaza. Ngisahamba nazo noma sengibiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Noma ngingafa nangife nginjalo angiye kuphumuleni. Ngiyolahlwa. Lithi izwi kaNkulunkulu ukusizala ukuthi umuntu azuze izwe lonke ebese lahlekelwa ukuphila kwakhe. Angithi mina kungilahlekelanga ukuzonda abantu. Mina ngithi akungilahlekelanga i-hatred. Ayingilahlekelanga i-anger. Ayingilahlekelanga i-retaliation. Hallelujah. Angilahlekelwanga ilutho nje mina kuzo zonke lezi zinto engayinikwa uSathane. Ngikuzuse konke. Kuyangisiza ngani ukuthi ngizuze izwe lonke bese ngilahlekelwa ukuphila kwami. Ngoba nangisaphethe lezi zinto lezi angiyi ezulwini. Hallelujah, glory to God. Ake kusilahlekele konke lokho bese sizuza ukuphila okuphakade. Kuyasiphoqa ukuthi silahlekelwe yikho konke lokho bese siyakuzuza ukuphila okuphakade. Hallelujah, glory to God. Ngoba nasaphethe lezi zinto lezi kuyalahleka ukuphila. Kuyasilahlekela ukuphila. Ubobona abantu abalahlekelwe ukuphila kwabo. Balahlekela begqoka ijoyini. Bephethe amaBhayibheli. Befakaza bewomama mkhokheli beyikho konke. Kodwa ukuphila ukuze ubone ukuthi kubalahlekela ukuphila awenza into errong kuye. Uzombona ufile. Kodwa ukuphethe konke uphethe amaBhayibheli angani umaphethe nga6. Aphethe nga7. Akaphuthi futhi enkonzweni yakhe.
uclean futhi uyiwashile inhle uyahlonishwa futhi nayifika esontweni kodwa ngenxa uthi ukuphila kwakhe kumlahlekele wazuza izwe lonke ngeke aye ezulwini ngeke alibone izulu asingeni ngeuniform asingeni futhi ngokupretenda like we are good asingeni futhi nokukhohlisa abantu ukuthi hayi mina sengisindisiwe kodwa ke bengayenzi intando kaNkulunkulu asingeni ngalokho singena ngokuthi silahlekelwe yikho konke njengoPaul wathi ngikushaya indiva ke konke ke manje obeke inzuzo kimi ngobukhulu bokumazi uKristu sengikushaya indiva konke bekusibiza ukuthi sikushaya indiva konke obekuyinzuzo kithi bekusibiza ukuthi sikushaya indiva konke obekuyinzuzo kithi. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Bese siyamzuza yena kodwa nasakuphethe konke siphinde futhi sithi siphethe naye akahlangana nalezi zinto engiyiphethe akalokho ahlangane naso kuthi sengigqoke kahle ngaclean ngaze ngafaka neperfume edulayo no akumsondezi yena kimi kodwa impilo yami iyamsondeza yona nakuthi clean phambi kwakhe yiye kwazi kumsondeza. Hallelujah, glory to God. Yiye kwazi ukuthi nangiqala ngiphila impilo eclean ibisi yangilahlekela lene wrong sengizoyizuza ke yami kodwa nangizama ukusave impilo yami abangani bami bayangazi ukuthi mina ngisikhokho ngiphila kanjena nangayeka lempilo esiphila nabangani bami wo uthi sengayimpatha sengayibhari ngiqhubeke ngibe ngiqamba manga ngithi hayi ngiyakhola kodwa ngibe ngiphile enye impilo iyalahleka impilo yakho ngeke uyifumane noma ungayijaha kanjani upretende kanjani bakhohlise kanjani abantu ushumayele kanjani kodwa na ungayenzi intando kaNkulunkulu ngeke izokulahlekela impilo ngeke ukubone ukuphila phakade ngeke ukubone noma ungafihla kanjani noma nganifihlela kanjani iphambeko zami bazalwane kodwa ngeke ngikwazi ukuyifihla phambi kaNkulunkulu ngeke ngikwazi ukuze ngikwazi ukusindisa ukuphila kwami makungilahlekele ngenxa kaKristu kodwa ngayingozi nakangilahlekela ukuphila kwami ngenxa ukuthi ngizama ukukusindisa mina ngilahle intando kaNkulunkulu ngenxa ukuthi ngisindisa ukuphila kwami bazothini kodwa ngempela bazalwane abangani bami sebethola ukuthi sengisindisiwe bebengazi kahle kahle ukuthi mina nguhefu bazothini nje phela bebedepende kimbe kazothi nange ngathi nje 1 bazothi 2 nase ngiqhamuka sengutamatisi kanje bazothini no angishaye ngazathi nje ngiseyilokho kuyangilahlekela ukuphila kuyalahleka ukuphila. Hallelujah, glory to God. Kuyangilahlekela ukuphila kana ngithatha ukuphila kwami ngilahleke ngenxa kaKristu ukuthi bengihlonishwa kanjani egroupini yami anguthathe lokho ngikushaya indiva kungilahlekele noma ngingadelelwa abantu ade bengesaba ngiseyileya ndawo ngiseyileya impilo ku right ngenxa kaKristu. Hallelujah. Bazongithola sengutamatisi bazi kahle ukuthi ade nginje hayi ngeke akwenziwa kimi bese ngihamba ngifike ngiqhubeka nalempilo ngesonto. Hallelujah, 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 hallelujah. NgoLwesihlanu akasesikho lokho, ngoMsombuluko akasesikho lokho, ngoMgqibelo ntambama akasikho lokho. Kose qale ngesonto ekseni naqala kuyisonto. Hallelujah, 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 hallelujah. Abheka ukuthi usho kahle kanjani kodwa ngoMgqibelo nangoLwesihlanu nangoMsombuluko nangoLwesibili akasikho konke lokho akushoyo. Hallelujah. Na uthi uyabheka insuku zakhe akusho ukuthi zophela ngesonto lesikhathi esathi hallelujah, ziyaphela nangoMsombuluko engale
ziyaphela nangolesibili esengale, nangolesithathu futhi ziyaphela engale, nangolesihlanu ziyaphela esengale, nangomgqibelo ebusuku ziyaphela engale, nangali isonto ziyaphela engale. Glory to Jesus. Bekusingasiza ukuthi thina singalahlekelwa ukuphila kwethu ngenxa kaKristu. Hallelujah. Yabona kusilahlekela umsombuluko nolesibili nolesithathu kungafana kithi. Kungafana kithi. Ngahlale kuyiSunday kithi nasingalahlekelwa ukuphila kwethu ngenxa kaKristu. Hallelujah. Glory to God. Ngoba ngeke kwenzeke ukuthi ungithole ngomsombuluko ngasesikhona kade ngiyikho ngeSunday. Ngoba ngilahlekelwe ukuphila kwami ngenxa kaKristu. Kodwa nakuthi akangilahlekela ukuphila kwami ngenxa kaKristu, ngesonto uzongithola ngokunye, ngomsombuluko ungithole ngokunye, nangolesibili uzongithola ngingokunye. Hallelujah. Glory to God. Nanendlela engisolva ngayo izinto ngesonto ngiyisolva ngenye indlela, ngomsombuluko ngiyisolva ngenye indlela. Hallelujah. Glory to God. Lokho kakumthokozisa uNkulunkulu. Hallelujah. Ngesonto ngizokusolvela inkinga. No mzalwane, siyasikhuleke mzalwane nasihlangana nezimpi. Izimpi zinqotshwa ngomkhuleko. Yini namhlanje isonto. Hallelujah. Kodwa nawusufika ngolesithathu noma ngolesihlanu, hey manje nansi inkinga ngibheke ingivelela la. Unenkinga? Inkinga yakho yini? Ayibeke umuntu inkinga yakhe. Ukuthi nilunge kakhulu. Nilunge kakhulu. Bese ngikhothizwa ngithi ngeke ngiye ngesonto esontweni. uJesu wangena esontweni wahotsha inkalvasi, kwakuyizwe lezi zinto. Nilunge kakhulu. Now uyafika emotweni kamzalwane khona isagila nocelemba ekamzalwane imoto. Hallelujah. Glory to God. Jesus. Hallelujah. Eyomzalwane imoto. Glory to Jesus. Now uyayivula i-radio yemoto yomzalwane ine USB. Ku-USB khona wonke umculo ongamthokozisa uNkulunkulu. Kodwa eyomzalwane. Glory to Jesus. Eyomzalwane le USB. Hallelujah. Glory to God. Awuthabona umuntu uphila i-double life le. Awuyiboni wena. Kodwa umdala weinsuku uyayibona. Uhlola inhliziyo ukuthi yini engikuthandayo, yini engakuvezi futhi kini ukuthi nikubona ngiyakuthanda nakuthi akumthokozisa uNkulunkulu. Kodwa yena uyakwazi. Ngakho ke sizameni ukuba clean bazalwane before God. Sizama ukuba clean phambi kaNkulunkulu, singakhohlisani sodwa. Ukukhohlisana sodwa singakhohlisana kodwa ngeke simkhohlise uSimakade. Ngoba yena wazi inwele zethu zizingaki. Uzathi uthi zingaki. Hallelujah. Glory to Jesus. Futhi yena unamandla amangalisayo. Yabona ngokucaba uhlale phansi ukucabanga nje ngoNkulunkulu ukuthi upowerful kangakanani. Engakhombisa izinto eziningi. Esingayinaki nje thina esingayinaki. Angithi yabona nje uthi unyawo lami lingakanani. Luncane. Kodwa lekwazi ukubalansisa the whole body. Yini yenza lokho? Amandla kaNkulunkulu. Na ubheka lento le incane nangathi nginciphisa lezi zinto ngizenze zibe ngalo nyawo lami ngeke ikwazi ukuma. Hallelujah. Glory to God. Nangathi ngimisa nje ugodo nje la ngithi yima godo njengoba nami ngimile kanje ngeke luma ugodo. Kodwa mina ngiyakwazi ukwenza lokho. Ulithathe libe likhulu ulimise la ulolovele liphephuke nje. Fanele ibase yakho uzama ukuthi impela ikwazi ukubalance. Kodwa thina uNkulunkulu uyakwazi ukusimisa sibe yilokho esiyikho. Glory to God. Kube khona umuntu ongeke ukwazi ukumchaza ukuthi ngempela lo muntu na umthatha kanjani uNkulunkulu owenza izinto ezinkulu kangaka empilweni yakhe. Uthothi nje aka understand nje ukuthi kunoNkulunkulu. Aka understand nje ukuthi kunoNkulunkulu. Nakuthi nje ukhola uvukile ekseni akumfikele ukuthi kambe ngivuke kanjani. Nokulala nje ukuthi ngize ngigcine ngilala kwenzekeni empilweni yami. Ngoba into engakutshela ukuthi ngiphuphe ngikuthi
ngaphupha ukuthi kwakhona ukuphupha lokhu kuyini akumbuleni neqiniso ukuthi khona uNkulunkulu okhona. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngakho ke asilahlekele nokuphila kwethu ngenxa ukuthi sibalekele konamandla. Nakungasilahlekela ukuphila kwethu ngenxa ukuthi sifuna onamandla, siyokuzuza ngosuku olukhulu. Siyokuzuza ngosuku olukhulu. Lithi izwi kaNkulunkulu lapha ku26 ku27 ngokuba indodana yomuntu iyakuza ngenkazimulo yayo kanye nezingelosi zayo, khona ke iyakubavuza yilowo naloyo ngokwezenzo zakhe. Akekho oyovuzwa ngokwesenzo somunye. Akekho kodwa hayi wena ngoba uphila kwakho kwalahleka ngenxa kaSibanibani awusungawutholwa igrace. Ngoba sihlala kusiphila kwigrace as it is right now. Igrace yiyo le ukuthi sisaphila. uJesu uyashunyayelwa, iqiniso liyabekwa linjalo. Abangalifuni baliyeka kodwa bayekiswa uNkulunkulu, bayeka ngokuthanda kwabo. Bayekela ngokuthanda kwabo, bakhetha ukuthi balahlekele ukuphila kwabo ngenxa yaleli lizwe. Kodwa bakhetha ukulahlekela ukuphila kwabo ngenxa kaKristu Jesu. Bona bayokuzuza, yibona bayovuzwa. Nayehla uJesu nezingilosi zonke, ingilosi zakhe ngenhlokomo ngenkazimulo yakhe enkulu esezobavuza bonke. Manje awuboni ngathi uNkulunkulu usazi sonke ngokwendlela yethu. Naye sezoklomelisa. Sezoklomelisa ukuthi nakho kwakho akekho ngeze ukuklonyeliswa. Akekho noyedwa. Nawe njengoba uphila lempilo oyiphilayo uzokuthola kwakho. Nami njengoba ngiphila lempilo engiyiphilayo ngizokuthola kwami. Oyazi kahle impilo engiyiphilayo uyu uNkulunkulu ophilayo. Ukuthi mina ngideserve ukuthola ini. Na uthi ngiyayikhohlisa mina, ngikhohlisa abantu ukuthi hayi cha mina impela hayi uyothi naye iqhamuka nje uyobuza mina kuqala. Uyobuza mina kuqala. Ngoba bayibekhohlisa kanjalo abantu. Aganga umuntu kodwa naye iqhamuka nje uJesu. Uyobuza minathi uphi uSibanibani? Uphi uSibanibani? Hallelujah, glory to God. Uphi uSibanibani? Liphi isonto elithile ekade lilikhulu lilikhulu lihlonishwa lilaziwa umhlaba wonke liphi? Bacaba ukuthi usho njalo no ngeke akwenze lokho uSimakade. Uyofika avuza umuntu according to his ways. Ukuthi wena wenza kanjani uzohola ngokwendlela yakho. Ngeke uhole ngokwendlela kaSibanibani. Futhi ukuthi uzalwa umuntu osindisiwe ngeke ukukusize lokho. Kuzokusiza lokho ukuthi uzoyibona insindiso kuye bese uyayithatha. Na ukuthi awuyithatha ngafuthi ngeke kukusiza ukungayithathi ngoba uzohola according to the way you are living. Hallelujah. Mina ngizosindiswa kanjani ngoba ekhaya ngithi ngiyasindiswa, abafuni ukuthi ngisindiswe. Ngiyaliwa ngisempini. Yazi ngisempini. Akekho empini lo. Usekusindiseni ukuphila kwakhe. Uzama ukusindisa ukuphila kwakhe. Uzama ukuprotect ukuphila kwakhe ngoba uyakuthanda ukuphila kwakhe, uthanda ukuphila kanje. Ngakho kufuna ukuthi akuphephise ukuphila kwakhe ngalendlela. Aphile ngalendlela azawongena esihogweni. Kodwa no, sengamane ngilahlekelwe yonke le mpilo ade ngiphila. Ngenxa kaKristu uzozuza ukuphila kwakhe. Hallelujah, glory to God. Glory to Jesus. My God. Jesus. Wathi uNkulunkulu kuNoah, ngoba abantu abazange bafuna ukungena emkhumbini, ngithathele lonke uhlobo lezilwane uyifake emkhunjini. Uyifake all kinds of animals. Ukuze lesizulwane ngisindisayo sokwazi ukuthi siyibone lezi zinto ngoba kusezukusala lutho kulomhlaba. Ngizobhubhisa konke. Ngakho ke ukuze laba abenza intando yami bayibone lezi zilwane ukuthi bezikhona, ngicela ungisavele zona zingene zonke emkhumbini ziphelele zonke according to, so that they can multiply and carry on emhlabeni zibe khona. Hallelujah, glory to God. Wakwenza lokho uNkulunkulu ngoba zavumelwana izange zisho ukuthi hawu uyadlala lo baba lo thina sisafuna ukuyidlela utshana ukahle baba awukahle
wathi uyabancenga abantu wathi bantu wozani kunozamcolo zabo bathi abantu leli khehla liyadlala leli bazama ukusindisa ukuphila kwabo ababekuphila baqhubeka nokusindisa ukuphila kwabo ngoba kwakumnandi beshadisa bephuza benza yonke into bencebeleka kumnandi nje abaye emadisco bayele emadisco abayejolela bayejolela nje kumnandi nje bekusindisa ukuphila kwabo ngendlela yabo wathi uNkulunkulu ngikhathele lempilo abayiphilayo ngcono ngubhubhise lo mhlaba hallelujah glory to God ngoba laba abantu laba bafuna ukusindisa ukuphila kwabo kodwa abafuna ukulahlekelwa yikho ngenxa yami basala bafa kanjalo kwasindilwane kunabo nathi nakuba sikhona ingenxa laba abenza intando kaNkulunkulu ababe few nakuba sikhona ngoba kwavela kwaphela ngaba yikho nje into ekuthiwa i-human race ngaba kho lutho nje into ekuthiwa umuntu ngakho ke nathi ake sizame ukuthi silahlekele manje ukuphila kwethu awuthi yabona Lazarus uthi wayehlupheka kanjani kwamlahlekela ukuphila kwakhe wayengaphila naye njengesicebi ngoba zaziningi indlela ayingazenza ukuthi aphile njengesicebi wayengaba ropa nje abantu nje bonke abaropa nje agcine naye serish asindise ukuphila kwakhe bese beyamhlonipha bathi uLazarus unakho konke ugqokeze linene kodwa wavela kwamlahlekela into yaze yenzeka wayekhothwa izinja enamathumba umzimba wonke kodwa zangasho ukuthi no ngiyamyeka lo uNkulunkulu lo ongeka ngibe nje ngoba ushilo uJesu wathi abangilandelayo bawongena embusweni kaNkulunkulu emva kwenhlupheko eziningi abangazukubheka inhlupheko bazobheka yena bathi ngcono kungilahlekela ukuphila kwami ngenxa yakho Jesu bazokufumana egcineni kodwa bazothi ngiyakuyeka Jesu ngafa ngeke hawu ngaze kube nini Nkosi uthi uyavula efrijini amanzi uyavula efrijini amanzi kanti uba ngithe uthi nje wanya ngabe igcwele le fridge uba ngithe nje wanya kade bentshontsha abantu lapha na ivuleka bangibuza bathi nami ngangena yini mina ngazenza ukuthi ngiyakholwa kakhulu ngangala buka ifridge njani fridge ayina lutho sugxeka uNkulunkulu kanti mhlambe naleso simo usidedele ngamabomu ufuna ukukubona wena uyathanda nokuphila ukuthi wanya ngoba abantu bayathanda ukuphila ukuthi wanya acanga ukuthi akaboni uNkulunkulu ubona kahle futhi unakho konke ngakunika kufunayo kodwa ufuna ukubona impilo yakho ukuthi wena ufuna ukuyiphila kanjani phila ngama chances noma ufuna ukuphila ngokukholwa uye hallelujah glory to God wayemngamthatha kanjani uLazarus eqeda ukukhothwa izinja nakuthi wayengamnakile hallelujah ngoba uLazarus wayekhothwa izinja kungekho omfunayo esekhishwe ngisho endlini ngenxa ukuthi wafuna ukuphila wathi ukuphila kwakhe cha sekungamane kungilahlekele ngobukhulu bokumazi uNkulunkulu kwathi nakumlahlekela kwaqhamukanga ini kwaqhamuka ingilosi zafeza mthatha hallelujah glory to God ngoba ingilosi zayibonani zayibona ukuphila ukuthi uyaphila lo zaqonde kuphileni zafeza aphula ukuphila kodwa lona othathe ukuphila kwakhe wakulahla le wathi ngifuna ukukusindisa ngokuthi ngiphila impilo errong phambi kaNkulunkulu azizi ingilosi ukuzomthatha ngoba akukho ukuphila kuye ngilosi ayikulanda uNkulunkulu akayithumi ingilosi ukuthi ayeyolanda umuntu ongenakho ukuphila akalokothi nakuthi wena wakuthatha ukuphila kwakho ngintshinga le ngenxa yokuthanda lelizwe ingilosi ungacabanga ukuthi zoke isondele kuwe koqhamuka lezi zobumnyama zoqhamuka ziyishesha impela izokulanda sayishesha nje sayishesha impela nje ziyashesha ziyabona hey
ngahle kuvuka kwakuzwa uthi vele hayi no ngiyayinikela impilo yami kuJesu ngiyamphendula ngiyamthanda uJesu ziyashesha zifeze kuthatha yabona futhi nayifika uyabona lapho kufike khona ingilosi zobumnyama uthi akufike zona ke la nesidumbu sakho uyasibona nje siyamangala akubona akade sikhala kade sekufike zobumnyama ke ingilosi ezathi ahamba nazo kodwa abahambe ngokuthula ubona kahle kuba nesmile even ebusweni bakhe ngathi uzohleka noma eselele ngoba uhambe kahle ubone ingilosi iqhamuka ziza kwase kungena leso smile leso my Jesus walahlekelwa ukuphila kwakhe ngobukhulu bokumazi uKristu kodwa lona ofuna ukusave ukuphila kwakhe by living Christ uzolahlekelwa yikho. Hallelujah. Nasifuna ukuthokozisa abantu solahlekelwa ukuphila kwethu kodwa masithokozisa abantu ngokuthi sikhonza uNkulunkulu sizokuthola ukuphila kwethu. Abantu kabathokozike na ukhonza uNkulunkulu cha na uqhamuka njalo nje we mzalwane ake silokhuza ake sishare lapha uNkulunkulu uthi usafa uJohn 14 ungafa kodwa na uqhamuka uthi hey niswile yini uthi angithi akakufuni ukuphila kodwa na uqhamuka uthi nje womzalwana ake sikhuleke ngiyakhuleka ubani othi angikhuleki umuntu angathi nayibhorekela azobhorekela kimi manje ngifuna umuntu obhorekela kimi sezwana yakudiscipline manje uthi ungabhorekeli kuye. Hallelujah, glory to God. Kodwa na futhi uswile yini uthi uyacasula kodwa ngoba manje ufika uqala indaba ungabusayiqeda ucasula lapho uhlupha lapho mhlawumbe na uthi uyayiqala le ndaba lela ayithandayo uphazanyiswa okunye ucika lapha ke ucika lapho ufika uqala indaba ungabusayiqeda kodwa na uthe lalela ke nangu uJesu lapha uzothi Nkosi yami wemfundisi mfundisi omkhulu awukahle uzongizonza esontweni lakho ngalomzuzu wena usuke umfundisi ubuthi uyashare nje nawe njengomzalwane kodwa ngenxa akayifuni lento yokukholwa kuwe uzothi wemfundisi ngiyeza esontweni lakho niqala ngobani kambe ucasule lento yokukholwa kodwa uthi nizwile yini uthi na uthi uJesu uthi awukahle ngijahile kodwa uthi nizwile yini ejahile njalo uthi uthi hayi nohamba ngizobe ngutshela hayi nokhuluma uyiqalelani ungaziyiqeda cha bengithi ujahile khona ngijahile sheshisa ke kodwa na uthi akakhuluma indaba kaJesu na ukhuluma indaba kaJesu ngeke athi sheshisa ke ngizwe indaba kaJesu ngoba ingathi ukuphila cha ngeke ngoba ufuna ukuthi asindise ukuphila kwakhe lempilo ayiphila akafuni ukuthi ahlukane nayo ufuna ukuqhubeka nayo asindise impilo yakhe engamthokozisa uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa naye ngakulahlekela lempilo ayiphilayo ngenxa kaKristu umvuzo wakhe uzoba muhle egcineni lapha sho khona uJesu athi ngokuba lapha sho khona uJesu athi ngokuba indodana yomuntu iyakuza ngenkazimulo kayise kanye nezingilosi zayo khona ke iyakuvuza yilowo nalowo ngesenzo sakhe nawe uyokuthola kumnandi okuvela kuye ayikho into emnandi njenge graduation nasebe grade abantu sebenika izinto ade beyisebenzele ezinhle akekho ungajabuli kodwa nakusasetshenzwa kunzima